Hayi bo, woza la. Basukela umuntu ongasukelwa. Kunabantu la eminyango abangasukelwa ongafanele nje ukubona nakancane. Fanele mawudlalele le kude nabo. Ungathi uye ukuzama ukubadicilela phansi because ngesikhathi uzama ubadicilela phansi ingalesikhathi sifuna ukwazi ukuthi yini kanti le balekelwa yilo muntu kulo muntu. Sifuna ukwazi. Kwathiwa Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall. Wafall uZuma. Kwazi kwaneyikipa ezibhalwe uZuma must fall. Hey, ayike wafall uZuma. Uthe umesefallile uZuma bambopha. Awizwe labheka phansi. Uthe suka lapho uZuma wathi uZuma bathi umese bembophile emva kwalokho wabuya uZuma. Uthe uZuma ngizofotela umkhonto wesizwe. Kwabe uZuma ubize umhlali wase South Africa ukuthi akamlandele ayovotela umkhonto wesizwe. Babashaya phansi ngokhetho lukaNish. Boo! Phansi benza ubuqhophololo. Bawantshontsha amavoti. Kwahanjwa inkantolo, bahamba inkantolo, kwabangwa igama, kwabangwa i-emblem, kwabangwa lokhu, kwabanga lokhu. Aloku ethelekile ama-MK. Njengamanje-ke, ungenisile lo mkhonto wesizwe, ungenise nxa zonke e-KZN indawo kade ungamningi kuzona njengamanje uyachichima. Ubumvese umningi e-KZN lo mkhonto wesizwe nakugoli kodwa hayi manje hayi ngathi tsunami. Sisanda kubona nje ungenisile o-NFP bajoyina umkhonto wesizwe, o-IFP bajoyina umkhonto wesizwe. Angiyazi lento mina. Into eyenzakalayo ke njengamanje laba bakwagogo bamane bathi baya somewhere, bayohlangana somewhere, bathi bayokwenza umkhankaso uvese uqhamuka umkhonto wesizwe uqhamuka uyikhukhula. Hayibo, izolo kuthiwe umkhonto wesizwe kuthiwe ezakagogo ziya eMlazi ubethe umongameli wabo ufuna ukukhombisa iKZN ukuthi iKZN elakhe iqembu liyaphila. iKZN lento yokuthi umkhonto wesizwe yiwona ophila eKZN ayikho. Kwathiwa uya lapha eMlazi. Ayike zahlangana ke ezakwagogo ke ezibheke khona eMlazi ke kanti nomkhonto wesizwe wavesana wathi hayi iGreen Friday yethu siyoyenzela eMegaphilani. Kanti nabo abakagogo baneqeqe banalabo amatende amathathu amagazebo amathathu abawabekila kuzobe sekufika ke nomongameli wabo okuwukuthi bebezitshela ukuthi bazoba inqwaba bavese bayidlanzana nje. Hayi umkhonto wesizwe ubungathi kufike angazi amabhasi awu40 fika abathulula. Yo, angiyazi le nto mina. Hayi asazi ngoba ama-operation Mbo ayaqhubeka lento omkhonto wesizwe. Jesus, sizwile nje kuthiwa lento i-operation Mbo iya eQuarry Heights namhlanje. Njengoba i-operation Mbo iseQuarry Heights namhlanje ama-MK agcwele khona. So since ama-MK egcwele khona lapha esikoleni lesi silapha eQuarry Heights, umuthi nje lapha ngasegarage ujike lapha erobotini lasegarage ungene ngaphakathi eQuarry Heights. Sikhona isikole esilapho nje umuthi nje lapha phezulu uphumela kuleso sikole. Kuthiwa ke leza kwagogo zihlele into ethize eziyisa khona ukuba bekuya ngazo bezoyenza namhlanje. Manje inkinga isikole
esiceliwe sisodwa asikwazi ukuyilanda isikole esisodwa ukunikeza amaqembu awu2 kuthiwa kabakagogo bayakhona kusasa same school. Asazi ke namhlanje kuzobe kuluhlaza ibhadi right kuluhlaza ibhadi kuzobe kulihlaza amadlelo alihlaza inyoka ehlazana umabona bulawo ugcwele eQuarry Heights namhlanje. Ngicabanga ukuthi kumanje nje baqalile bangenile ngoba iprogram iqala ngo12 kodwa nje kuThempi eQuarry Heights ama MK asas futhi bozi bathi tate katini sisenjeni ngoba babhaqabula kuphela futhi ke njengamanje ngathi bathelwe ngezibhonkolo bagcwele uEastern Cape uyanyinyitheka. Eastern Cape, Mpumalanga, Limpopo, Joburg, Durban, uNkandla, Olundi, Ntontoni asazi. Hello, policeman. Produce the weapon. Indlela yesibili yayinamuntu. Le weapon ese7. Amabekuzonda. So fast gijima yemuna. Umuntu uyangasi. Hilo mpopo mnyama. Produce the weapon. Indlela yesibili. Hilo mpopo mnyama. Hands down. Down. Para. The president dude. Hey, where's justice? He's an ISP, the petty passport. Hey, magazine, when I'm I do turn red. I do turn red. Yes, the figures. Yes, I want it. Oh, my country. Some guy and Conway.